Sanibonani guys, igama nginqabile nibasela maziswela ekwababa ngomhla ka-15 June. Namhlanje-ke guys, uZwelakhe uhambile waya-ke emsamo eyokhuluma phela nobabakhe lo osewalala ukuthi-ke namhlanje bayolanda-ke unkosikazi wakhe le Nkombokazi, bayomchala ngenyongo njengoba phela-ke wadlula emhlabeni ubabakhe engamshadanga ngokwesintu nina. Ushilo ukuthi sebehambile-ke baba uMkhize sebeya lapha koMbokazi bayolanda unkosikazi wakho. Ngithi-ke ndlelanhle kubona-ke ubapha amandla-ke bekwazi ukwenza wonke umsebenzi ngendlela. Siyabonga kakhulu-ke, bengicela nje ukuthi-ke kuhambe kahle konke kuze nami-ke ngikwazi ukuthi ngiyothatha owami unkosikazi engimthanda ngenhliziyo yami yonke, uBahumi. Hhayi-ke guys, nangampela-ke abantu bale koMkhize bafikile bakhuleka esangweni, sikhulekile ekhaya koMbokazi. Bafika khona-ke bahlangatshezwa umfanyana omncane ofike wathatha imali esangweni wase wayithumela kubaba omdala walapha koMbokazi-ke. Hhayi-ke bavulelwa-ke isango ngemva kokuthi bevumelane ngokuthi-ke imali ekhishwe-ke esangweni eyimvulamlomo noma imvulamasango-ke. Hhayi-ke isibanelisele guys, bathe bengena-ke endlini-ke baxolisa kakhulu ngokuthatha iminyaka eminingi ukuthi bafike laphaya koMbokazi ukwenza izinto ngendlela elungile. Hhayi-ke ubaba-ke lo wakambokazi-ke wavuma wathi ayikho inkinga. Yabekwa-ke imali laphaya esithebeni, kwalethwa nenkomo enkulu guys, kwathiwa-ke bazonxephezela ngayo. Hhayi guys, amalobolo-ke ahambe kahle. Kodwa-ke uMakaZwelakhe bekade ekhala inyembezi. Ukhaliswa yini kuMakaZwelakhe? Ukhaliswa yilesi sicholo lesi sesigqoko asithungelwa umyeni wakhe, kodwa wagcina engasigqokanga ngosuku lomshado wakhe. Ushilo ukuthi uyazi umyeni wami lesi sigqoko wasenze ngezandla zakhe, ethi ufuna-ke ngisigqoke ngosuku lomshado wethu, kodwa mina ngimncintshile lelo thuba ngoba ngakhetha ukubaleka ekhaya. Uyasho udadewabo ukuthi kulungile phela, angithi wawubalekiswe izimo nawo wabhekene nazo kuleli khaya. Wathi kunjalo kodwa umyeni wami kade ayefuna ngisigqoke lesi sigqoko. Ngiyabona ukuthi ngasithatha mina ngasinikeza-ke uBahumi okuyintombazanyana engifuna phela ishade indodana yami. Kodwa buka manje lesi sigqoko siphinde sabuya seza la kumina. Useyasho udadewabo ukuthi kwakufanele phela sibuye size kuwena, kusho ukuthi uSibari uyakhweleza, ufuna sigqoko uwena kuqala manje usinikeza-ke umakoti wakwakho. Uthi kodwa ayikho into engijabulisa njengokubona-ke uZwelakhe ejabule, ukubona uZwelakhe egcina emshadile uBahumi ngoba ngiyayithanda leya ntombazane, ngiyabona ukuthi ifanele indodana yami. Uthi nalokho kuzokwenzeka. Wena nje namhlanje usuku lakho, musa ukukhala, musa nje ukukhala namhlanje. Akhale ngampela-ke koMakaZwelakhe kubonakala ukuthi hhayi ngoba esekhala nje naye useyikhumbulele umyeni wakhe uyafisa ukuthi ukhona kuyona yonke lento ezobe yenziwa laphaya ekubo-ke guys koMbokazi. Guys, akupheli-ke lapho. Nangu uZwelakhe uyafona, ufonela uBahumi. uBahumi guys uyafisa ukuyibamba ifoni kodwa phela uyazi kubo laphaya koMtawunga abamfuni manje uZwelakhe, babona sengathi-ke uyindoda enamanga. Ulizibile-ke lokuqala waphinde waliphinde eduze uZwelakhe wagcina eli-ansa. Wathi hawu kodwa Mtawunge uyaphila? Wathi yebo ngiyaphila. Wathi ekhaya kini bayaphila? Wathi yebo bayaphila. Wathi yazi ngithi angikwazise la ukuthi oMkhize bahambile-ke bale koMbokazi-ke bahambisa-ke amalobolo kama. Okusho khona ukuthi emva kwalo mcimbi-ke nami ngisazophinda-ke ngisifeze isithembiso sami salapha ekhaya koMtawunga. Wabonisa nje ukungabi interested u-girl cause akasayithembi le ndoda yabo. Kuye kushiwo kuthiwa-ke ayi umuntu ubona kanye ukubona kabili yabo. Manje uyasaba ukuthi uzophinda ayithathe le ndaba le ayidlulisele kubaba wakhe, ebese ephinda futhi ebagile igoda futhi uZwelakhe. Guys, hayi akuphili-ke lapho. Uthe nje ungaphela komcimbi lapha kaMbokazi awuveze ukuthi uwumuntu onjani, uDumisani phela ubaba omdala kaZwelakhe, esetshela-ke umfowabo kaMakaZwelakhe ukuthi uGade, yabo dadewenu, hhayi akalunganga, uhlaza. Yabo njengoba sesilobolile saqeda, nikeni nje nimyale, nimtshele ukuthi akuhloniphe, ahloniphe nami. Phela mina yimina ubhuti omdala lapha kwaMkhize, kumele angazi loya muntu, akangazi nanokuthi ngiyini. Athule nje ambuke umfowabo-ke kaMakaZwelakhe, hhayi ahambe. Sesihambile-ke guys, wamane nje waya kudadewabo eyomtshela imfihlo enkulu kabi. Uthe yazini dadewethu,
umgadi uDumisane wathi, uthini manje? Wathi, yabona loya muntu laya akafuni indodana yakhe ishade. Wathi, usho ngobani? Wathi, ucathi ngazi kanjani mina ukuthi-ke uyashada, uhambisa amalobolo nje uZwelakhe. Wathi, wakufonela kanti wafonelwa uyena? Wathi, hayibo akafonanga. Wafika qathathana ekhaya ebusuku ezongitshela ukuthi angizovimba loya umcimbi wokuyolobola kwaZwelakhe. Wanyanya guys, uma kaZwelakhe vele akamthandisisi uDumisane. So uma sesethola ukuthi vele awaqhubekanga amalobolo kaZwelakhe ngenxa yakhe, uyena wafika lapha wazovimba yonke into. Umane wathukuthela guys, wakhafula umlilo. Wathi, yabona nje, ngifuna ukutshela dadewethu ukuthi ngeke loya muntu, lento yonke le ayimelane nosiko. Kwangesikona nje ukuthi ufuna nje ukuthi wena ube wakamkhize ngokuphelele. Lento ayihlangene nosiko. Kunento aphezu kwayo loya muntu wesilisa. Umgadi akafuni indodana yakhe ithathe umfazi. Lapho usho lokhu vele uyihlaba esikhonkosini guys. Vele uDumisane uyamsaba uZwelakhe. Uyasaba ukuthi like methatha unkosikazi. Uyabona nje omkhize bazomgada kakhulu, bembheke, bemuphe inhlanhla kakhulu, bese futhi ngaphezu kwalokho athole indlalifa-ke ezoqhubeka-ke nale legacy yakamkhize, ebese iy'ngane zakhe zisala ngemumva zincela isithupha, njengoba vele kuyimanje zincela iy'thupha nje. Nango-ke yena kuDumisane uyabuyela-ke ekhaya komkhize, uyosho ukuthi hayi umcimbi uhambe kahle. Uyancoma, uyanconcoza, uyasho ukuthi yabona wena Zwelakhe, hhayi uyindoda emadodeni. Into oyenze laphaya iyabonisa ukuthi hayi cha, kumele siyiqhenye ngawe singomkhize. Uyaxhawula ingane Nkosi yami. Ufuna ukubonakala sengathi ubaba omdala o-supportive. Kanti siyazi thina ukuthi wenzeni last week okuhambeni. Lolu khamba guys selifikile njalo qathatha komkhize, kwashiwo ukuthi akumelanga liphuze noma kumele liphuze uZwelakhe kuphela. Lo khamba lolu guys olufakwe umuthi ukuthi uZwelakhe mekwaphuza nje kulona angalinge azale indlalifa. Kushuthi nje uZwelakhe uyoloke ehubhuze amantombazane mekuthiwa uthola abantwana. Ngeke nje amthole umfana ozovusa ikhala lapha komkhize ebese isizukulwane sigcina ngaye. Lesi phela esizokwazi ukuthi sibambe ifa lakomkhize. Inhloso-ke yakhe-ke ubaba omdala wakhe iyona leyo. Asithembe ukuthi-ke omkhize-ke bazomvikela, kodwa-ke umntwana angaphuzi kulela khamba. Noma-ke mekwenzekile uphuza kulona, wonke la macebo-ke alo baba omdala-ke guys angaphumeleli. Guys, aphela lapho-ke amazwi bela anamhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, nilike, nikhomente. Until next time, bye.